Ngibingela ihamente yonke yasezulwini uNyazi lwezulu. Ngize nokuhle-ke namhlanje bangcwele kwasezulwini. Bengizohamba ngeJudiya ngiyongenisa umhlangano. Ngaphambili ngilethile iy'mbuzi ezimbili nabantwana bami zokulungisela abadala abale. Bathi ungahamba kanjani thina ushiye ekhaya lemphefumulo eJudiya. Siyakubona uqoqa imithwalo impela ngeke uhambe ungayanga khona. Kunenkosazana yami-ke la yakafika la isangoma uThembelihle. Bavela balele bathi bafuna ukuzogezwa ngey'mbuzi ey'ntathu, bafuna insipho. Ushembu sebaqoqile. Abanye kade besophongolo. Silethile-ke namhlanje insipho yokubageza imbuzi. Siziphethe imbuzi eziwu-4. Baphinda bavela kule uThembelihle bathi kunabanye bomndeni abangazange batshalwa abashiswayo. Kunembuzi ekuthiwa ifuneka kube yey'ntuthane. Siyiphethe-ke lapha namhlanje sibiza nembuzi eziwu-4. Seza nembuzi ezimbili ngaphambili. Siyiphethe bangcwele uShembe into ephathekayo kungakafiki ukuthi bona basho ukuthi mhlawumbe uba Madiya uyakutshela ukuthi ekhaya yini ofuna kuyiyeke. Ukuza kwethu lana abantwana bami bafikile abalele bangcwele bangithanda sezulwini. uShembe uNkulunkulu. Amen. Bafikile abalele besibuye lana abantwana bami begcwele umngoma egcekeni kugcwele ukuchichima. Wathi uShembe namhlanje Thembe lihle umngoma uyabuyeka. Amen. Imithi yonke ichithe konke into zokungoma ishise. Wayishisa welalela izwi. Uthe makusuka lapha ezwini la wathi-ke thatha wonke le imithi uyifake emgodini wayifaka. Babuya futhi abasezulwini bathi-ke utshwala bonke kade umisile egodlweni nala kaMkhize kade umisile buthathe yokuchitha emgwaqweni ungakutheli esibayeni. Kusukela namhlanje utshwala ngaphinde ngayo la ekhaya. Bangicela uShembe uNkulunkulu uthe ensukwini ngisadidekile kwase kuqhamuka abasemzini bathi funeke ngize khona kungedili khona funeke ngize nginizitsha. Kuthe uma ngibuya khona ngabatshela ngathi njengoba nizonginikeza isipho engizogoduka naso utshwala ngokudinga ukuhamba kusangena. Bathi-ke laba ngihamba nabo abangaphuzi bathi siyacela idaba lakho sesizwisa usitshelile siyokuphuzela ensimini bangcwele hhayi egcekeni. Kuthe sisengangempela ubhiya nogologo ngabuya la. Ngawubeka le negceke bophuzela khona bahamba bakuyona lento ngathi ngiyibondele yathi sesibonile sebeyangena kumNazaretha manje sekuqalile ukuzwa imithetho sezulwini. Njengamanje kanje utshwala busenziwa lo Thembelihle obeyisangoma kumthathile egulenza yonke into bengabi namendo hlikize kumendo lenyoka le igijima nomzimba wonke ingafuni indoda ingafuni umsebenzi ishintsha amagama lefaka khona isicelo somsebenzi kuvele kuqhamuka igama lami likadadewabo hhayi lakhe unakuthangana ngena abakhongi nenkomo ezilutho. Amen. Eseyekile uba isangoma ubungoma yinto asehlathini bangcwele kodwa buza ngogabigaba ngathi buza kahle kumntwana nakubani kodwa yinto elahliwa yikho ezulwini. Lokho ngikushoyo nje noma ubani ngakithi mina ngisuka kaSwayimane enkosini uDumisa isifundo laphana ebendeni into eqhamuke kaMkhize kodwa kuyisililo sodwa bekukikizwa into enziwa uShembe uNyazi lwezulu. Khula Nyazi lwezulu unywelo lude Nkosi yamakhosi. Amen.